Ngibhala le ncwadi ngilele phezu kwamashidi amhlophe mawuthola isikhathi ngiyathemba ukuthi uzoyilalela. Bewazi mntanami ukuthi inhliziyo yami ifukamela usizi kanye nenzondo lomthwalo uyangesindi uyangicindezela usiyongixolela. Njalo mangikubona kuvuka amanxeba nezilonda ngifise kube esibelethweni sami kawuvundlanga mina nobabakho kasihlangananga mhlambe sibingelelene kasibambananga. Eqinisweni mina ngiyafisa ukuthi akaze ngihlangane nobabakho ngoba enhlizweni yami ngiyafisa ukukuthanda kodwa ngiyehluleka. Ngoba njalo mangikubona ngivele ngikhumbula amaphutha kababakho, ubabakho wangiphendula inhlekisa emndenini nasemphakathini ngathi angafa nawe umlandele. Mhlambe lokho mangekwenzeka mina ngizothola ithuba lokuqala ngabusha bese ngiyaphila ngibe umuntu ngiphinde ngibuye ngifane nabanye abantu. Nginibingelele babukele emakhaya igama lami nguSimnikwe Imbongi. Yanamukela futhi la kumcebo mfana kaGogo YouTube channel. Uyazi ke mase silasi silukuzodlala sosebenza. Mkhulu ngicela ubabingelele. Oh mina ngumcebo mfana kaGogo Ngcobo omkhulu uMashiya amahle fuze fulela unyusi iqade lihle thina safaka umuntu enqini savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla sabuya ngeenkomo sengisho mina kunompunyumphunywana uphunyuka bemphethe umafavuke njengedangabala kuthiwa yahosha man. Yazi mkhulu namhlanje bengathanda ukuthi mhlambe sike sibheke indaba ukuthi abantu abanesibongo esifanayo balalane. Kwabanye bakwenza lokho bengazi bahlangana eindaweni kuphi kodwa abanye uthola ukuthi lo benza bayakwazi vele ukuthi hayi mangumcimbi mina nomzala wami senza ukuthi nokuthi emakhoneni emakhoneni lokho kuba ingozi kanjani in terms of idlozi lokho libheka kanjani and futhi mase kwenziwe ingaba mhlawumbe ikhona indlela yokuxolisa kumuntu owenze azi indlela umuntu yokuxolisa kumuntu owenze angazi iyafana. So into eyenzakala mfethu kuyenzeka uthola ukuthi kunabantu abayihlobo bazithole besenkingeni kanjalo. Abanye uthola ukuthi beyazi yabo. So kuloko mfethu uma usukungazi angiboni ukuthi ungazibeka icala kakhulu ngoba kuyenzeka uthola ukuthi udonsa ugazi lwakini kulo muntu and then emva lakho ugcina usuzibone nawe seniba nothando oluthize. Ekuhambeni kwesikhathi menithi nibuzana izibongo usuyathola hawo usibani kanti wasekhaya yabo usuyazi nawe lapho kuyomela ukuthi ke wenze njani ugudluke ukuthi benihlanganiswa ugazi lolu lingathi liyaxhumana bese kuba khona labo uthola ukuthi mfowethu bahlangana bazi labo ke mfowethu kakhulukazi kuthiwa mhlawumbe izingane zandawonye mhlawumbe okhazini kuyomela ukuthi kube nenhlawulo ebakhona yembuzi mfowethu kugezwe lawo magceke lawa asuke engcolisiwe ngoba mfowethu ngesimo somoya idlozi lisuke libuka yonke into ngisho noma ngathiwa ngicashile. So ingakho ngesinye isikhathi uthola ukuthi kuyadingakala ukuthi izingane noma abantu bandawonye bebezithole besenkingeni kanjalo kuba ukuthi ke kuba khona imbuzi yokuthi kuhlawula amagceke alowo muzi ngokwesehlakalo senzakalile. And enye futhi indlela abanye abanokuzithola besenkingeni ngayo uthola ukuthi umuntu ngeke ngize ngisho ukuthi inkinga kodwa kuyenzeka uthola ukuthi kuyomela kuvuswe isibongo esithize. For example kunomuntu uthola ukuthi ukhokho wakhe ugogo kagogo noma ugogo kamkhulu mhlambe owakadlamini singiyabekisa nje sothi wakadlamini wena nawe mhlambe leyo ntombazane mhlambe ugogo wakho wakadlamini wena ke ubaba wakho la eduze owakadlamini yabo. Uma sebethandana labo bantu uthola ukuthi kunobuhlobo kodwa osebudlule kabili. So kulobo buhlobo osebudlule kabili into eyenzakalayo ngokwesintu kuthiwa usukuvuselela isibongo ngoba shuthi emndenini kukhona uthola ukuthi kukhona uDlamini kodwa uDlamini manje kunokuthi abhunge usefuna ukuthi azivuse yena ngokuthi azitholele omunye ozokwazi ukuqhubeka nesibongo sakaDlamini. So lento le inali side elimbi lento ine side elihle futhi makuvuza isibongo lapho kusho ukuthi icala likho. Makuvusa isibongo mfethu icala likho mfethu yabo icala likho yabo nje nami mengizwe ekhaya ngezwe kuthiwa kukhona isibongo esithize somuntu engangithandana naye yabo shuthi mengiza kwakubani lo muntu mhlawumbe isichaze isalukazi ukuthi kwakuwumuntu owezala umkhulu wakho owezala
wezala uma wami yabo leyo nto le thothi wezala uma wami shuthi yena unesibongo sakama wakhe uma wakhe isibongo sakhe lesi esalesi sibongo lesi mina esengiyilentuzana ngaso so manje ngoba generational mekuwe kwenyuka kancane isihlahla yabo bathini family tree misike sanyuka kancane singathi kuyavaleka manje laba abanye abasabonakali sengena omunye ke manje futhi uzovusa leso sibongo leso. Ngikuza mkhulu ubuye ukhuluma ngendaba ukuthi ubuhlobo ekabili kahle kahle umuntu ngokwesintu unobuhlobo obungaki umuthi kunjani ubuhlobo obungaki iko malume wakhe iko gogo like ubuhlobo mfowethu mina ngingasho ukuthi generation yagogo wakho uma wakho ihlobo zakhe eziseduze lezo bese uma kagogo wakho usungeqa ke mfowethu yabo ngoba lo muntu loyo akasayena usuyizukulwane sesibili lapho yabo and ukhumbule phela ukuthi sabantu indle emnyama sihlobene ngendlela ehlukahlukene ngoba uzothi uyangithola ngithi mina ngwakaNgcobo yabo leyo nto le umuthi uyathola futhi kunesibongo futhi njengoba ngiwakaNgcobo kunesibongo engiyeke ngathintana naso sakaDlamini mhlawumbe engizwana naso sakaNdlovu yabo leyo nto le uthola ukuthi ngizalwa ugogo mhlawumbe ugogo ngoba ugogo kama uma wakhe wakaNdlovu yabo so kuyenzeka mfowethu uthola ukuthi nabantu ninobuhlobo yabo leyo nto le ngoba futhi uyabathola futhi abanye uthola ukuthi ugogo wami futhi omunye owakavezi omunye owakangidi kodwa ugogo kababa lo yayibona into engishoyo nangala ugogo kama yayibona into kanjani so izinto ezenzakalayo mfowethu ngaphambi kokuthi sibafonele mkhulu because usakula kule ndaba yibongo ne kunento ngiyibuze yona kule ndawo ngesingisi ngathi bathi surrogacy le uthola ukuthi mhlambe abantu bemishadile abathula umntwana nesilambe bofuna umuntu ngaphandle ukuthi abamithela abazalele leyo ngane bese bayikhulisa bona leyo ngane mase izilethwa ke la ekhaya ikhuliswa ngaphansi kwesiphi isibongo because babili abayizali yabona mfethu umbuzo obalekile loyo mfethu umubuzo usuletha ngokwesintu yabo into ngiyacabanga ukuthi samaZulu indle emnyama esingakaze size sijulele ngoba ngikhumbula ukukhulunywa ngokuthi ingane emiqhamuka ngaphandle itholiwe ngoba phela kufana nokuthi itholiwe ayekwanga la ekhaya itholiwe kwenziwa kanjani ukuthi ingeniswe esibongweni ngoba ngenzeka mfethu ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ufaka umuntu esibongweni sakho noma ingane mhlawumbe wawusivele usungathi usuyidubile awusayinakile usuyayithatha uyayibuyisa leyo ngane le and kunezinto zesinto ongakazenzi kuleyo ngane shuthi kahle kumele leyo ngane le nawo oyitholile kumele uyenzele ngalo wesintu uma ukuthi umuntu omnyama uyenzele ngokwesintu ukuthi uyilobole izinto engisho ngithi uyazi ukuthi uma uzothatha yakhe ingane uyifaka ngaphansi kwesibongo usukuyilobola ukuthi izongena esibongweni sakho eyomfana yentombazana uyayilobola ukuthi izongena nayo leyo ngane leyo ngenzeka ukuthi mfowethu ungayithatha ngokosiko usho ukuthi ke ngoba ayintandane idinga nje abazali so mina ngiyayilobola ukuthi izongena esibongweni sami ukuze ngizokwazi ukuthi ngizikhulisele yona. Alright. Ngiphosa ukugcina nje. Kulento eyingane futhi. Umntana mekazelwe uyahlala angagunda ngithi futhi lisathambile. Ukhakhaya. And then umese ena1 esekwazi ukucathuza ukuthi mangagunda kodwa mhlambe akazogunda umama kodwa uzogunda ugogo like yenziwa ngathi into ebalekile so ngifuna ukwazi ukuthi ukubaleka kwayo ijule kangakanani. Ngingasho mfethu ukuthi i-chapter entsha afuneka inikezwe umuntu osephambili yabo umuntu osemgatshubovu ngokwempilo yabo so ingakho kuye kukhethwe umuntu othungaziwe ukuthi mhlawumbe inhloko yasekhaya ukuthi ke okay manje ke nanga umntwana osengena kwi chapter entsha
okumnikeze mhlawumbe ama-blessings omnikeze indlela enhle. So ngiyacabanga ukuthi representa leyo nto esikhathini esiningi mfowethu ngoba even noma kuzoshiswa impepho ayishiswa umuntu omncane ekhaya yabo. So uma kunemicimbi nje ukuye kufike nje mhlambe umkhulu walapho or so ubaba owalapho bese kuzothi kuwo yena omela inhloko yeyithunywa or yeyinyanya zakini or idlozi ukuthi likhulume naye akhulume nalo. But ke uma ubekiwe ukuthi ukwenze lokho nakhona kulona icala kodwa ubekwe umuntu omdala kumele ubeke ubekwe unikezwe igunya lokuthi wenze izinto ngendlela. Okay. Yeah. Hayi mkhulu ngiyeza. Ake sibathinte ke mkhulu. Alright ke mfowethu. Sibezwe. Yeah, hayi awusithemba ukuthi kuzosheshe sifinyelele namhlanje yabo. Ngoba sinokudry. Hayi mfowethu hayi. So the testimony. Yeah. Testimonies. Okay, senzeni kanje na. Ngangena nje. Okay. Side. Alright, hayi. Asimfonela. Ayingathi akanalo ke idatha. Colleague. Othi sibheke omunye. Senze kanje. Ngena futhi. Phakathi. Okay. Linsizwa esike sayifone ngaphambilini sisibheka abanye. Noma ngephezulu kakhulu. Buyongena futhi, buyongena. Sifaka abasha. Phakathi inside ya. Sizobona ukuthi basiphatheleni. Yaringa. Asithembe ukuthi uyicosha. Thokoza. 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 She's so meeting. I was sibheke phela nangeyikhathi sibafonela ngazo mfowethu. So exegenza. Siba nenhlanhla mhlawumbe uselanjini. Ubone futhi. Phakathi insathi ngathi ulos ke sangena kuye ngena data. Okay, sibheke omunye. Buye ngaso uyakhupha kancane ya ungangena ke phakathi inside. Okay. Size. Hayi, it's calling. Kana data. Okay, sibheke omunye. Hayi sibheka ukugcinayo bese kuba wena obhekayo mfethu. Sithemba ukuthi siyamthola. Sibone. Yena ukuthi ya usingenile. Hayi. Awubheka omunye mfethu wena. Sisami. Sibone ukuthi uyamthola yini. Ngoba kulama ya ngingena noma yophi. Ngena futhi. Ngathi ngibhekile ngenile. Ngena futhi. Yeah. Asizwe. Eish. It's ringing. Manje inkinga. Sesimangale nje ukuthi bayibambe. Bayibambe nje. Sibesibheka omunye walibirenga. Ya ungangena nje. Ya phakathi ngoba ngathi ayibambe. Ayibambe. Eish. Okay, it's calling. Hayi namhlanje banqabile impela. Alright, so sifonela omunye futhi okugcina. Noma singathola oyedwa list yabo. List kube ne testimony. Yeah. Okay. Siyenzansi mhlawumbe yabo. Uzame la ukungena ku phakathi inside. Sizwe.
Hayi, awubheke nawe mfethu. Sibheke nje. Hayi. Sinethezeke. Sigcina sibatholile. Cela ubheke nje umphile ukuthi ngingena khona na. Ngena noma ikuphi lapho, ngena noma ikuphi nazo. Uzeke. Hayi, yaringa. At least misithole nje oyedwa mfethu. Yeah, oyedwa nje. Angeke bakhale nabo ngaleyo ndlela. So uyasixolela kodwa. Yaw shame bandla ngathi akanayo idatha ke lo. Uyayibamba mara. Kodwa manje connect. I understand kodwa mfethu yazi. Ninyanga nje ayimile kahle. Uthenze kanje. Ngene futhi. Ngene phakathi inside. Okay. Mina nje vele ngithole la abathi calling ona. Uyaringa kodwa nje. Akayibambi inkosi yami. Thokoza. Yebo, kunjani? Ngiright gogo right wena. Ngiyaphila. Yeah, sishutha lento yethu yaka YouTube na gogo so siyabona la ukuthi uke wasinikeza i-testimony. Maybe ngifuna ukwazi ukuthi wathenga ziphi inkambi and i-testimony yakhe ingane. I-testimony yami ingomsebenzi ngoba bese kudala kahle kahle ngingawutholi umsebenzi ne. Yeah. Ngiyasebenza okwamanje kodwa nje la ngikhona angijabulanga ngithumela ama-CV endaweni eziningi. So ngingamangala kule viki leliphelile ngathola i-email engitshela ukuthi ngawutholile umsebenzi and then nomuntu abamfuna kuyini. And then ngakusasa ngiyabonga mkhulu. And then ngakusasa bangitshela ukuthi bazong-interview lesikhathi bang-interview bangitshela manje inkinga yami asizwananga ngendaba yemali. Yeah. Ngoba indawo la kufanele nje khona fanele ngisuke la ngiyakhona sekufuneka ngiyochasha ngathi ngiyabheka ngizobuyela back to square one engithola la. Yabo ngasho ngathi ngizokhandlela kakhulu kodwa ngiyabonga ngoba emva kwalapho khona lo bengazi kusho ukuthi noma bengithumela endaweni eziningi ama-application bebangangiphenduli angithi angilindelanga ukuthi bathi ngutholile ngaso sonke isikhathi. Yeah. Kuthi nje kube nomkhanyo ukuthi hayi siyayibona i-application yakho. Omunye ngicela ukuyithola phambi kwayizolo engitshela ukuthi hayi siyabona uyenzile kodwa sicela ukukwazisa ukuthi awuphumelelanga kodwa lokho kuyangijabulisa kubonisa ukuthi umkhanyo ukhona. Yeah, ukuthi kwezinye indawo kukhona ukukhanya gogo. Yebo, akufani nokuthi kuthule duba ibuke nje phela baphume. Ubusebenzise liphi ikhambi gogo ukuze kubonakala iminyakazo empilweni yakho? Mkhulu Nkhohlwa ngibona ukuthi ngangisebenzise liphi khona leli ngangilithengile ngikhohliwe kodwa bokuno-pinky phakathi. Yeah. And then kunalena lona ukuthi ngikhumule ngibe ngcono bese ngiyaphephethela ebusuku ngo-12. Yeah, bese yeah. Yebo bese ngiyaphephetha ngokukhona wonayo. Manje inkinga yami lo muntu engisuke ngathi ngiyamphephetha lapho wasuke wahamba nje impela. Hey samele ukuthi uzona gogo usondele sikugeze kahle ukuze uzokwazi ukuthi umbuyise umuntu wakho. Iyona into vele bengiyibukile leyo mkhulu into bengiyibukile ukuthi ngifuna ukuyenza. Yeah. Ngcono ngoba wezomsebenzi gogo ziyakulungela. Nezothando uzohamba nazo zigcine seyivela kahle gogo yazi. Ngingajabula phela impilo yami nje beyimile kodwa ngithe ngisebenzisa lenkambi zakho ngiyabona ukuthi umkhanyo khona ukhona ngiyawubona uthi nanoma manje kuba ngathi isikhiya ngathi khani isikhiyululwa sivulwa uthi ukhona ukubonakala nje. Yeah, hayi kancane gogo asingayijahi. Ngasikajahe mkhulu kancane kodwa ngoba enye into engiyibonile nakhona la ngisebenza khona umphathi wami bekabingelela nje aphumekile kodwa manje khona ukubingelela na uvalelisa noma sekahambile. Yebo ngovulo bokuyilanga lami le-birthday ngolosibili mengibuye emsebenzini ngoba nguvula zangisi bathi bongekho kodwa naye akekho. Bongekho hawu kanti wena birthday uyalova uze emsebenzini ayulidle njani angijabulele. Mase ngiyasho ngithi sakubongela gogo. Ukhona la. Yeah, sakubongela. Ngiyabonga kakhulu.
Thokoza gogo, thokoza. Hayi. Siva. Ukukhipha ibheshali mengibuka ngizovele ngizothenga ngoba ngisho manje ngisaqineke nayo imali nje. Hayi inkinga gogo. Yebo mkhulu. Thokoza gogo, thokoza. Ngiyathokoza mkhulu, ngiyabonga. Alright, ngibona khona disifone la disifone. Ingawo ngibona sengithula kanje sengifuna ukusheshe simbambe naye Nkosi yami ngoba na testimony nako. Thokoza gogo. Thokoza gogo. Kunjani mkhulu? Ngiright. Ngiyayibona imiss call yakhe. Nathi sikufonelile la. Ukhethekile. Kungasikhathi senza lento yethu YouTube. Manje sisayishutha namanje wona gogo. So siyabona ukuthi uye wasinikeza i-testimony. Manje ngifuna ukwazi ukuthi ke eyosinikezeni kwakho i-testimony wasizwa iliphi ikhambi and futhi nakhona kukhambela kanjani manje? Ngisizwe iskafula. Hawu, skafula. Pinky. No pinky. Pinky, yes. Yeah. Nani futhi konje isibumbe. Oh, isibungwe lesokudonsa imali. Isibungwe, yes, sokudonsa imali gogo. Wena shuthi zikusebenzele zonke inkambi ke gogo. Zingisebenzela zonke inkambi gogo. Siyabonga. Ubuphethe amasosha ehlasela yonke indawo. Silitholile ibhasi izolo mkhulu. Hawu, serious? Silitholile. Yeah. Konje boyibhasi lani lelo gogo? Lo muntu wami lo wabuya angizibeka ngithembisile ukuthi uzongithengela ibhasi. Hawu. Hey, siyakubongela gogo. Silitholile izolo. Hawu. Shuthi uvele wabuya mebuya wavela kugixabeza ngebhasi. Imagine. Siyasebenza lesikhafulo gogo yazi. Nami unomunye ngicabanga umbuyisa gogo yazi. Engimazi kahle uzongithengela ibhanoyi ke mina. Ngiyadlalela wena salukazi hayi. Ngiyajabula kakhulu ukuthi khona into engiyenzayo empilweni zabantu eguqula impilo zabantu zibe right. Ngiyafetoka kakhulu ngiyabonga. Hayi kube kuhle njalo gogo. Umqinise washweni gogo. Ungamniki ithuba. Ngeke ngimniki. Hayi thokoza gogo. Ngiyathokoza gogo. Hayi mfethu usuyizwele. Cishe sashweba i-testimony emnandi kanje yokugcina. Kodwa ke mfethu ke ngiyajabula ukuthi sigcine sesibatholile bobabili. Kuhle. Yeah. Kuhle. Uyabona ukuthi uPinky uyistanje. Uloke evele njalo. uPinky mfethu abantu sebezogcina sebethenga wona wodwa phela. Masuku nje mfethu ngoba hayi cha unamandla. Khulunywa ngayo left right and center. Mkhulu sigoqa nje. Ngicela futhi sibuye sibakhumbuze ukuthi usebenzela kuphi. Mhlawumbe khona umuntu oqala ukubona le video ndiyafisa ukuthi axhumane nawe yabo. Oh mina ngiseBara Mall ngaphakathi emall igama lendawo kuthiwa iseMadam Teresa. Madam Teresa ilaundry la kuwasha khona impahla but kunesigodlo futhi ngaphakathi. So sijwayele ukuthi sibe nezipesheli ngomhla ka1, mhla ka5, mhla ka10, mhla ka16, mhla ka20, mhla ka26 bese siyaphinda futhi mhla ka1 siqhubeke kanjalo. So lapho siba nezipesheli nje bese emva lapho ke kulaba abathengile thohla bahlala la eGoli. Umuntu uyakwazi ukuthi afike la esigodlweni afike azolanda into yakhe mo ukuthi lapho uyanqena ukuza la sikhipha imoto uzodeliverwa la uhlala khona. So nje ku flexible kakhulu. And then kulabo abahlala ko Durban, Cape Town, ko PE yabo zonke lezi indawo engaphandle kweJohannesburg. Sike sithi ke abafaka imali yokucourier siyabacourierela ke labo bantu laba kubo 660 rand for 7 days to 9, kubo 110 from 3 days to 5. So ikona nje lokho ngakusho mfethu angiboni khona okunye okusela ngaphandle ukuthi ke abantu bebefuna ukuza eBavini kumele beze Friday, Saturday and Sunday ngoba nje wangumuntu ongahloli nje ngivele ngibe umuntu ohlala nawe kanje ongixoxela indaba yakho mase ngiyitholile ukuthi inkinga ikuphi ngihlanganisele inkambi ke ozokwazi ukuthi uqhume ngazo. And then ke emva lapho ke ngama Sundays siye emanzini siyogeza abantu sikhuphula izithunywa abantu babuyelwe inhlanhla zabo zokuzalwa mfowethu. Mabeze eBavini noma beyemanzini mkhulu akukho abakuphathayo. Bazophatha ke mfowethu ke amakhandlela
2 yellow 2 white. Mawukuthi uza la eBhavini uphathe no 15 rand. Mawukuthi uye emanzini uphathe ubisi namakhandlela mfowethu bese ke sishona khona. Alright, hayi. Nizwele babukele emakhaya. Mhlawumbe nawe lapha ekhaya unebhasi lilingindile kodwa ke ngoba umjolo wakho usukumile ngeke ulithole. Ungabe nomona nalento like, share, subscribe. Sihlangane ngokuzayo. Thokoza. Thokoza.